IEC kunento efishi ngani. Akukwazi. Yabona i-EFF inibambe kahle, nibanjwe kahle nabanjwe oclever abantu abahlakaniphe njengani. Niyibona into eyenzakala lapha e-Western Cape la mfo ukuthi wenzani. Shuthi nina kahle kahle nishintsha lama ballot lama slip lawa asuke kade erecord ama result lapha. Mase ningale seninodwa niyawashintsha. Nakho ke bona mase betracer inamba yeslip engabe serial number lapha nakusaveli le number le kade sayinwe lapha isayinwe ipart agent yabo sekuvele enye inamba. Bakhala ngokuthi futhi i-ANC kade ino 900 and something vote. Bathe mangabe sekungale i-ANC isino 1000 and something vote sekuvela esinye islip lapha esicaptureishiwe kuyiletozana kwi-system yaka IEC. Shuthi bangakanani abantu abantshontshelwa amavoti ke emva kwalapho. Ukhetho manje nilenza lento bengayithembi until ngize ize yenzakala abantu benibamba oqotsheni. Yabona umuntu uma ekubambe ekulethela ubufakazi live phambi kwakho. Lo muntu lo ukhuluma ngeqiniso hayi assumption ukuthi ngiyasola ukuthi amavoti khondlela sebeyagebenga njengamanje lana baba yabona khona into ezokwenzakala uma lema ngiyabona indlela athule ngayo ukuthi akakwazi ukuthula kanje kube kwenzakala lento eyenzakala kuma voting station. Ngicabanga ukuthi indawo nendawo lapho kuzobe kuvotelwe khona EFF mangabe sekuqediwe there must something that must come up khona into okumele ivele ukuthi kwenzakaleni. Ngophela bazobala wonke lama slip lawa abasuke evelile nezinamba kuma VDs. Wonke cabanga ukuthi azohlanganiswa bale kucheck ukuthi ama number ya match yini ilimale kuphi into kanjani and kulentozana kuyi data system ya IEC ikhona yini leyo nto leyo. Injalo yini siyafana neslip nalese sishuthiwe kade kulapho kwi-voting station nalese scaptureishiwe phansi lapho. Lolu ukhetho impela kubi qhuma ukhetho khongolose kubi ngempela izinto azingiboni ukuthi zizokwazi ukwenzakala ngendlela. Okwakhongolose into bayishayo nje kuphela lento yokujikelana ngaphakathi ke nje beyindla yodwa hayi yona nto yenza kungakwazi ukusebenzeka ngoba ayekho umuntu ongamthemba nomuntu ozompimpa yonke lezi zinto lezo ozophetha ubufakazi kulunzima.